Sanibonani, ngiyanibingelela uBishop uSidube eThekwini Community Church. iTheku will never be the same in 2026. Iphasika lethu lihluke kakhulu. Sise Central Park enkabeni yeTheku. Sizoqala ngomhla ka2, 3, 4, 5. Ngomhla ka2 inkonzo iqala ebusuku ngo6. ngoLesihlanu kobe kumhla ka3 inkonzo yethu izoqala ngo9 ekseni. Amazwi ayisikhombisa. Ngomgqibelo it's a heritage service siqala ngo10 o'clock. Ngesonto 9 o'clock inkonzo yovuko. Ungaphuthelwa wena nomndeni wakho. Iba ingxenye yokucelebrate umusa kaNkulunkulu osithathe wasibeka ku2026. Bengelula kodwa sekwenzekile. uNkulunkulu akanibusise nina nemndeni yenu. Asibonane eCentral Park ngalezo nsuku. God bless you.